usiyona inkosi ukuthi wayezalwa umama ozalwa ebukhosini kodwa akakufanele ukuphatha isizwe sakwaZulu uMisuzulu ekhanda kade akaphilile kahle anisulona isibekela leyo nkosi leyo nkosi udodi le ikhipheni akuhlale nje indlu inkulu ikhipha uMisuzulu basifakele umuntu oright ozohola isizwe sakwaZulu lowo muntu ngendlela ngasethatha ngakhona inqumo ngathi ubhema nje idakamiso khona into engeright ngaye ekhanda manje ubese faka amaphepha enkantolo ukuthi ufuna ukudivorce omunye ngapha efaka amaphepha ukuthi ufuna ukushada omunye lo kade ethi akashada bese emnikeza ama bodyguard zonke izinto sethi akaphucwe futhi zonke izinto akuphucwelo akudivorce lo akuthathwe lo kade eshadwa akasashadwa futhi icala enkantolo uxosha ubuthelezi athi induna nkulu ebekuhuya akaphela inyanga lo muntu uyagula lona ningalona isitshela la nina ukuthi kanti nani sosuke sithi akonkosi esasiphethe thina manje ngabe ningamkhiphi mkhipheni sithi mkhipheni manje hey udlala ngathi nina khiphani lo muntu loyo bantu bakwaZulu khiphani lo muntu okuthiwa uMisuzulu nani tshelwani phela manje ukuthi namakhosi ukuthini mangabe ningakwazi ukubona ukuthi simoshakalelwa kuba yithi njengamaZulu sifuna inkosi thina efana nobaba wakhe njengoba bathe siphethe sigodama esiphethe umhlokombani asiphethwe umuntu manje lo muntu uyambona ukuthi akanawo umqondo omZulu uqinisile uMax Maganya maye umuntu akanawo umqondo omZulu unegazi labaSwati lo muntu akuphathwa kanje kwaZulu hayibo suseleni lo muntu ni